Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with your favorite teacher uMacele. Ngibuyile ngizoqedelela isahluko seshumi nanye 14 part 2. Ngilapha ku-page 254 paragraph 3. Ngichubeka lapha enkulumweni kaZithelile. Ifundeka kanje-ke. Sizoyiqeda le misebenzi egqilaza abantu besifazane abamnyama. Mabaphela abantu besifazane abamnyama abathengisa kovulandi nasemgwaqweni ngoba kayikho ingcebo kovulandi nasemgwaqweni. Ingcebo ingemuva kwekhawunta nangemuva kwesisefo semali. Imali ilapha kukhona abesifazane babelungu nabamaNdiya. Kayikho imali emakhishini. Ukube ikhona ngaba abesifazane babelungu namaNdiya basebenza emakhishini. Uma lesi sizwe sifuna intuthuko, masenze abesifazane babe likhala lentuthuko, likhala lenkululeko futhi babe likhala kwezemfundo. Uma senze njalo inkululeko izothela ngokuthula noxolo. Uma abesifazane beyindlala emsakazweni, lowo msakazo ungumbangandlala. Uma izikole zethu zabalimi nabafuyi zintula abesifazane, lezo zikole zizidleke zemibangandlala. Uma amafemu ethu esho ngenala yabesilisa, yazini bakwethu ukuthi isivumo samafemu ethu soba yinala lendlala nezinyembezi. Uma imilando yethu ithule ingasho lutho ngabantu besifazane, leyo milando ingamanga futhi iyimibangandlala yengqondo. Uma izifundo zabesifazane zingakangeni kula mayunivesithi ethu, awakafundisi ngenkululeko lamayunivesithi. Uma imibuthano yemizamalazo yethu ibuyisela abesifazane ngemuva, yazini ukuthi isivumo saleyo mizabalazo ludlame, igazi nezinyembezi. Sisesikhathini sekhulunyaka elitsha. Uma singawaboni lamaqiniso sisazobhukuda egazini nasezinyembezini sizwe esihle. Kulaba abanombuzo wokuthi ngibuyeleni phesheya ukuzoxova izidleke zabo zokunethezeka, mina ngithi kubo mina nginguSiwelile. Umama uLinono wathi Siwelile mhla ngizalwa ngoba wayazi ukuthi abantu besifazane sebewelile ngokuzalwa kwami. Ngami abantu besifazane mabajabule ngoba sesiwelile. Sesingale kokukhahlelwa ngabantu besilisa noma ngabezizwe. Sesiyiwelile singabantu abamnyama. Sesiwelile singabantu besifazane. Siyalufulathela ubandlululo nokugqilazwa. Ophambana nalokhu udlala ngegeja kuziliwe. Kulaba abathi konje ngabe ngiganile yini, wo bantu angiganile. Uma kukhona insizwa ezizwayo khona lapha kuleli hholo, kuhle ngibone ngaphandle ngasemnyango. Uma yesaba ibothatha ikheli lami kuhleli welanga. Zayokha izihlwele insini. Yamemeza enye insizwa yathi, qeda ngane sibonane emnyango. Zayokha futhi insini izihlwele. Yathi lapho iphela khona inkulumo, zonke izihlwele zabubabaza ubuciko bale ntombazane yakwangubane okwakuthiwa iphuma phesheya. Pho abantu abayiganxanye bengewona amanzi. Kwathi ngesikhathi semibuzo kwabuzwa. Insizwa eyathi inguPetrol Silukhele yathi, yikuphi ngempela ukugqilaza wena ozolwa nakho uma ubekwe esikhundleni somqondisi wesifunda saKwaZulu? Ubugqila engilwa nabo mina umbuso webala, ngumbuso wesinene, ngumbuso wekilasi kanye nokumpofiswa kwabesifazane nabantu abampisholo. Yibo lobu bugqila obenza ukuba izimbenge zemizi yabampisholo zizalele umiyane emazaleni. Yanqekuzisa ikhanda lensizwa kwabonakala ukuthi ibheme yakholwa. Kwalandela itubesi lensizwa eyayizibiza ngelika Anthony Mhlungu. OkaMhlungu yena wathanda ukwazi ukuthi yini leli qembu lika uZithelile lalingenazo ezinye izinhlanga. Kulula lokho, kuphendula uZithelile.
Mina ngithi impi yabomdabu isesiswini. Ngabantu abampishola abalambile, ngabantu abampishola abantula imihlaba, ngabantu abampishola abantula imisebenzi, ngabantu abampishola futhi abathathelwa imihlaba bancishiselwa nemfuyo. Sidinga ukuba sisimpisholo sisodwa simame ngokwezamandla omnotho sidle sisuthe sesinemisebenzi yethu. Kuzothi sesisimeme siqale-ke singenise ezinye izinhlanga. Okwamanje sisadinga ukuba sivive sibumbane sisodwa. Kasinakulwa impi yobumpofu ikhala lemibutho yempi kuyibona kanye laba abasicindezelayo nabasiphuca imihlaba. Futhi mina sengikhathele ukuba ngibe ngumfana wentambo noma intombazane yetiye embuthweni eqhayamisa obasi nonkosana ezitulweni eziphambili. Nakithi zikhona izinhlanga ezinye. Qalaza eduze kwakho mfowethu uzozibona. Nanto indiya khona lapho phambi kwakho. Phendukela kwesokuphosa sakho. Nango umlungu. Ngiyabona ukuthi into ekudidayo ukuthi awuziboni lezi zinhlanga ezitulweni eziphambili njengento oyijwayele. Thina bagqilazwa yithi esiphambili ngoba kukithi ukuba sizikhulule. Lo ofuna ukukhululwa kuhle kube nguye ophonsa umhlanganiso wokuqala empini. Yanikina ikhanda lensizwa kwabonakala ukuthi ayenelisiwe. Yathi lacu yayisithi, usithathaphi isibindi nelungelo lokuba wena ungumfazi uthathe indawo yamadoda uzotshela thina singamadoda ukuthi masiqhube kanjani kwezepolitiki. Yayigcizelela izinga layo lokushisa. Okokuqala wenza iphutha ngokungibiza ngomfazi. Mina angiyena umfazi okwamanje. Mhlawumbe ngoba nguye uma wena unesibindi sokuba ungeshele nami ngikuqome sishade bese ungibiza ngomfazi. Okwamanje angiyena umfazi ngiyintombi. Iphutha lesibili ukuzikhohlisa ngokuthi kunamalungelo ayilifa labantu besilisa bodwa. Ilungelo lami lokuba ngikhulume kulo mphakathi ngalinikwa ngumdali owenza umuntu wathi makabuse phezu kwakho zonke izidwala nezimo zakwamhlaba. Angikholwa ukuthi iningi labesilisa lisabhukuda kulolu bhudane lwezinkolelo zakho mfowethu Mhlungu. Ukube kunjalo ngabe abekho lapha. Kwaphakama umnumzane owayegqoke isudu empunga kanokusho kuthi isigqoko sakhe esinsundu sifane nebhande nezicathulo. Lo mnumzane waphakamisa isigqoko kancane ehlonipha uZithelile. Wethula umbuzo wakhe isigqoko esiphethe ngesandla. Wathi, thina bakwa-SAPTA, inhlangano yamatekisi siyakweseka ngane yakwethu. Thina asihambisani nobandlululo nokugqilazwa kwabantu abamnyama ikakhulu abesifazane ngoba laba bantu bangomkethu nezingane zethu futhi yibo abaxhasa umsebenzi wethu. Kodwa iyasixaka lento yokuthi singenza kanjani ukuba sishayelise abantu besifazane amatekisi. Umphakathi wethu awubahloniphi abantu besifazane. Umsebenzi wobutekisi udinga abantu besilisa abakwazi ukulwa nokuzivikela ezidlwangudlwangwini esibhekane nazo emgwaqweni. Ngakho-ke thina bakwa-SAPTA sithi kunganjani siqale ngokuthi abashayeli besifazane babe amaphesenti angama-20 kuphela, kuthi uma kuhamba kahle sengeze ngamaphesenti ali-10 ngonyaka, size sifike esibalweni esamukelekayo, Nkosazana. Baba wakwa-SAPTA nendlu yonke ehloniphekile, siyayibonga imibono yakho futhi siyakubonga ukusekwa yini. Ngiyadabuka nokho ukusho ukuthi isicelo sakho asimukelekile neze ngenxa yalezi zizathu ozibekayo. Okokuqala, abantu bakithi abasoze basihlonipha isifazane sakithi uma silinda isikhathi sokuba basihloniphe. Lokhu esikhuluma ngakho kufana nokubhukuda. Abantu abaqali ngokwazi ukubhukuda kanduba bangene emanzini. Bangena emanzini bengakakwazi ukubhukuda. Kuthi ngoba sebesemanzini bese befunda ukuhlamba, ukutshuza kanye nezindlela zokusika amanzi. Uma nina nifaka abesifazane bebe ngamaphesenti angama-40 abashayeli bamatekisi, abagibeli bamatekisi bazoqala ukubahlonipha abashayeli bamatekisi abesifazane. Ukumisa kwethu lesi sibalo samaphesenti angama-40 abasebenzi kini
nakumafemu onke sakwenza ngoba sithi inkululeko seyifikile. Uma nani nithi kunjalo masibakhulule abantu besifazane. ULoliwe makazi kahle ukuthi uma engasenelisi isibalo sabesifazane kulezi zinyanga ezimbili ezizayo, kuzochitheka izishebo ngenyanga elandela leyo. Abesifazane bayoshayela ngenkani amabhasi, izitimela, amabhanoyi nemikhumbi. Bakithi phansi amanga. Uma into kuthiwa ngeyaseNingizimu Afrika ngeyethu sonke, akuyona eyabelungu bodwa, abesilisa bodwa noma amandiya wodwa. I-South African Airways, i-South African Railways and Harbours ne-South African Broadcasting Corporation mayiyeke ukuba yizimbungulu ezincela igazi labesifazane. Abesifazane baseNingizimu Afrika banelungelo lokuncela nabo kuleyo mibele encelisa abesilisa abamhlophe bodwa. Ngithanda wazi baba wakwa-SAPTA ukuthi thina sizobhekana nemithi emikhulu. Uma sigawule yona emincane izoziwela. Uma sesingenise abesifazane kule misebenzi engiyibale ngaphezulu, sohlela ukuba siyimise le misebenzi elandelayo ukuze ingenise isibalo esingamaphesenti angama-40 abesifazane. Sizoqala ngabakwa-ISCO, kulandela abakwa-Eskom, kulandelwa abaka-SAPI. Sizothi sehlela ko-South African Breweries nakwamanye amafemu iyobe isiziwela imithi emincane. Abakwa-SAPTA abekho ohlelweni lwethu ngoba bayimithi emincane. Sizonibonga kakhulu ukuba nisiseke ekukhululeni abantu besifazane nina bakwa-SAPTA. Lapho sithi wonke amakhosikazi mawabheke emandeni kwaSAPI. Solindela ukuba abamatekisi basixhase uma siyoqondisa lezo zigwegwe. Walalelisisa umnumzane wakwa-SAPTA elokhu ebhala phansi amaphuzu athile. Kwathi lapho eqeda khona uZithelile, lo mnumzane wathi, ngikuzwe kahle dadewethu futhi sizoyixoxa le ndaba enhlanganweni yethu. Kuzosisiza nokho ukuba ungawuvali umnyango wakho ukuze kuthi uma sinezingxaki sibuye sibonisane sicathulisane kulolu hlelo olusha osizela nalo. Ume njalo Mbovu, kuthi izinyanya nomdali akubusisa, angavuma ukuba unyawo lwakho lushelele size sifike ezweni lesithembiso senkululeko. Kwaphakama amatomu womhlangano wasethi, ngiyazi bakwethu ukuthi kungashona ilanga uma ngivumela wonke umuntu ukuba abuze imibuzo. Imibuzo kayipheli. Nathi njengoba siphendula ngomlomo walengane yethu uZithelile, sinemibuzo esihlala sizibuza yona nsuku zonke. Ngenxa yalokho sengizonika umuntu oyedwa ithuba lokuba abuze bese sivala. Nangu uSolwazi yeni kanye kade ephakamisile. Sekungawe Solwazi. Wasukuma uSolwazi wabipha kancane walungisa uthayi wakhe. Yayiyinhle nesudi yakhe ngezikhathi zayo, kodwa seyikhathele isifana nephemu ephelelwe ngamakhathakhatha okuphema. Kwathi sekuthule coka uSolwazi wathatha wathi, thina njengeyunivesithi sisebenza ngomgomo wenkululeko yenhlanganiselo yezazi nezifundiswa esinika amandla okucwaninga amaqiniso singaphazanyiswa yimimoya evunguza ngaphandle kweyunivesithi. Ukubuya kwakho phesheya Dkt. Ngubane kusikhathazile ngoba kungathi wena awuyihloniphi inqubo yezazi zezifundiswa. Kungathi ucoboza ulwazi lwethu emiqubeni yoluntu olumantwengu olungeke neze lunombele ezingeni lemfundo yakumayunivesithi. Manje umbuzo wami uthi ingakanani inkululeko yenhlanganisela yezazi nezifundiswa kule nqubo yenu? Wayokha insini uZithelile kwaze kwehla izinyembezi. Nezihlwele nazo zahleka yize zazingazi ukuthi zihlekani. Kwathi lapho esesukumile uZithelile wathi, "Ewu bantu Solwazi yeni, konje uSolwazi ukuliphi uphiko? Ngingaze ngiphosise ngokumvumbulula amaqiniso ngolwazi anganandaba nalo uSolwazi. Ngikusosiyoloji, kusho uSolwazi esabiphile njalo.
kwangconywana baba Solwazi. Ngiyathemba sizozwana. Okokuqala nguwe wedwa ongibiza ngodokotela Ngubane, yikho nje kade ngihleka. Mina ngingu-Uzithelile Ngubane, hhayi lento ongibiza ngayo. Zahleka izihlwele kwangathi uyenyanya uSolwazi. Waqhubeka uZithelile wathi, njengomuntu we-sociology, ngiyethemba ukuthi uzongizwa kahle uma ngithi ukwenza kwami kuncike kuzazi ezinjengo-Antonio Gramsci ositshela ukuthi bonke abantu abanobuhlakani nobunzulwane ngakho bangakwazi ukwenza noma yini eniyenzayo eyunivesithi. Ngiyamthanda futhi uGramsci lapho ethi siboziqaphela izazi mbumbulu ezigqoka imfundo okwebhantshi ngoba lezo zazi ziyingozi nobutha obwendlula ugcusula. Mawufunda uBakharin noma u-Elvin Goldner bekhuluma ngekilasi yezazi noma ufunda isakhiwo sika-Anthony Giddens noma ukuxhumana ngokukhulumisana kukaHabermas kanye nokufunda uFairy ekhuluma ngobubele-mbumbulu, ufunde umntwana wakwaPhindangene ekhuluma ngobuhlakani mbumbulu, ufunde ngoHannah Arendt lapho ethi khona ayikho inkululeko ezindizela emoyeni noma eyisiqhingi, uthola ukuyiqonda kangcono indawo yeyunivesithi emphakathini. Inkululeko izuzwa itholakale ebudlelwaneni bomphakathi. Uma amayunivesithi ezenza iziqhingi zokuthola inkululeko yobuqhingi, masazi ukuthi ayikho inkululeko enjalo. Inkululeko ithola ubunkululeko bayo emphakathini nakuquqaba lwabantu. Amayunivesithi athola ubuyunivesithi bawo kumphakathi noquqaba lwabantu. Iyunivesithi nosolwazi abangaxhumene nemiphakathi nabazi ukuthi bayizazi mbumbulu, izinkubabulongo zobuhlakani. Nhlangano enhle lamaqiniso engibuya nawo phesheya uHerbert Marcuse ku-Essay on Liberation ngolimi lwesiNtu ahumusheka kanje. Lokhu kunikezelana ekufundeni, isibonelo, kuhlanganiswa uhlelo lwezifundo ezifundwayo nokulawulwa ngokulingana kokwenzekayo empucukweni nokucubungulwa kwemiphakathi esuke iphila ngaleso sikhathi. Isisekelo sokwakha okufanele nokuphathekayo phakathi kwendlela yokwenza yokufundiswa nokwenza ngezandla ihlanganiswe nendlela yokufundiswa uqobo lwayo. Ulwazi lusaphuphu ezintweni ezisemhlabeni ezisondelene neqiniso, kodwa ngezindlela ezihlukene empilweni, kubandakanya nomkhakha wepolitiki. Ukuziqhelelanisa nezepolitiki eyunivesithi kuncishana amalungelo ezepolitiki eyunivesithi ukuze kudale uqhekeko lolwazi lokufundiswa kanye nolokwenza ngezandla bese kukhinyabeza nobuhlakani. Imfundo ifuna lo nyakazo emayunivesithi iwusabalalise kuzo zonke izindawo njengasemigwaqweni, ezindaweni eziminyene ezihlala abantu emphakathini. Lo mnyakazo uyindlela etshengisa ukungafuni ukusimama ukuze umqondo uqoqe kahle nangokwanele emphakathini. Mangigcizelele ukuthi lamagama okugcina atshengisa nokusobala ukuthi le nkululeko okhuluma ngayo mfowethu Solwazi isebenzelana nomphakathi futhi ingeyomphakathi. Empeleni le nqubo yezazi nezifundiswa ingaphansi kwendluzula futhi iphoqwa ukuba yamukelwe ngabahluzi abehlukene. Njengoba ekuthatha njengesisekelo sokucabangisisa ukuphikisana kwezinto, abafundi abanjengoMichael Foucault, uRorty, uPolanyi, uFeyerabend, uHenry Giras, uBell Hooks noCornel West basabalalise ubunjalo bolwazi kubandakanya
nababevalwe umlomo. Kunjani usangizwa Solwazi? Kulungile uma sisezwana. Ungakhohliswa nguPeyeto nobuholi bedlanzana lezazi. Ukungenwa kwabesifazane kuyayiqinisa iyunivesithi kuyiphi amandla abesifazane ayisimangaliso. Ngiyethemba ukuthi ozakwethu noSolwazi yeni bayayazi indlela uKarl Marx ahlahlela ngayo into okuthiwa ngamandla, futhi ngiyethemba ukuthi bayayazi indlela uMax Weber ahlahlela ngayo amandla. UWeber uthi kunamandla okugqilaza eza ngemikhakha emithathu: umkhakha wamandla okuxhaphaza nokudlwengula, amandla okukhulisa abanye, kanye namandla okuqhudelana. UWeber uveza ukuthi kunamandla abumbayo, ahlanganise, aphelelise, integrative power, bese kuba namandla ondlayo, akhulisa. Lezi zinhlobo zokugcina ezimbili akuwona amandla agqilazayo. Abantu besifazane basebenzisa lezi zinhlobo zokugcina zamandla. Yikho lokho okwenza ukuthi uma bengena noma kuyiphi into kuba nokuthuthuka, ngoba basebenzela ukuba wonke umuntu athuthuke, befuna ukuba wonke umuntu awine. Abesifazane kabaqhudelani nabafundi, ababakhohlisi noma babaxhaphaze abafundi. Iyunivesithi ingangimema nje ukuba ngizokhuluma nayo uma ifuna ukwazi kabanzi ngalokhu mayelana nosizo abesifazane abangaba yilo kule yunivesithi. Kwathi kungazelele muntu kwaphakama umkhwanazi nepheshana ayebhale kulo imibuzo wathi, Nkosazane Ngubane, thina njengabafundi bezombangazwe futhi esiqhiyeme ku-Marxism, sazi ukuthi ngaphandle kokwahlukaniswa kwengcebo ngokulinganayo, yonke imizamo yokulungisa iyantengantenga, iwe kuze kufike lolo hlobo olwashiwo nguMarx lokubusa ngokulingana. Kungabe nawe uthi malihleshulwe labiwe ngokulinganayo izwe na? Cha, angisho njalo Ndonga. Mina angiwuseki umbono wokunika abantu imihlaba, ingcebo noma bengayifanele. Mina ngithi abantu mabathole imihlaba yokuba balime, bafuye izinkomo futhi bathengisele abanye ngabakuzuzayo. Angikukhuthazi neze ukuzama ukulinganisa abantu, kodwa bengazi ukuthi izifiso, amandla nezinjongo zabantu azifani. Akuwonke umuntu ongakwazi nokufanele ukuba ngumlimi. Abanye empelweni bafuna kona ukucevuza, basebenze kude nebhodwe nobulongwe. Mina-ke ngithi labo bantu abalizwayo ivangeli lempu yesisu mabafundele ezokulima, ezokudoba izinhlanzi, ukutshala amahlathi nokukhiqiza ngemfuyo, bese benikwa imihlaba ukuze ulwazi lwabo lugcwalise izifiso zebhodwe. Zithi sezigcwele lezo zifiso ziqhubekele ezigcawini zengqondo nomphefumulo. Sekwanele bakwethu, ngiyabonga. Ngiyabonga ngokungilalela isikhathi eside kangaka. Impi yabantu abampisholo isesiswini, impi yabomdabu isethunjini. Kwaphakama umlisamumbe owathi, mina Sakhayedwa Khuzwayo waseManguzi, angikuzwa ukuba ngingakuzwa, mntakaMangubane. Uthi unje uyabona ukuthi uma ninamakhosikazi nithatha imisebenzi yethu thina sizozithola singanamsebenzi. Usho ukuthi wasuka phesheya wabuyela ukuzophekula usonela abafazi bethu ngoba wena ungozendazamshiya, akunamadoda yini phesheya? Wasukuma umatomu womhlangano wathethisa uKhuzwayo ngale mibuzo yakhe, washo nokusho ukuthi isikhathi bese siphelile sokubuza imibuzo. Nomhlangano wakhombisa ukuthanda ukumudla ngamazinyo lomlisa ojikejela imibuzo equmbe amazwi azinswana. Njengomuntu owayekhothile uKhuzwayo akawutholanga umlayezo wemvumngano. Yena wathatha ngokuthi izihlwele ziyayenanela imibuzo yakhe. Ngakho waqhubeka wathi, sisuka kude nabantu
sisuka kude bantu ukuthi singathi sesilapha bese sitshelwa ukuthi isikhathi sesiphelile. Yini kungaqalwanga kwabuzwa thina esisuka kude kuqala? Kuthi laba abaseduze bayigodle imibuzo yabo, bese besibuzela enganeni kaMangubane ngelinye ilanga uma beyibona lapha empaphalo. Abantu baseManguzi bangangibulala uma bezwa ukuthi bangithuma ukuba ngiyobabuzela ngalezi zindaba ezinkulu bese mina ngithi hhayi, kwabuza abantu baseThekwini nabaseSamungu kuqala. Mina ngathi ngiyabuza kwathiwa sesiphelile isikhathi. Hlala phansi mnumzane, hlala phansi, kumemeza izihlwele abanye sebeya kuye lo mnumzane befuna ukumhlalisa phansi ngenkani. Bathi nje lapha bembozomela lo mnumzane wasukuma uZithelile waphakamisa izandla. Wabona ukuthi ngobani laba babebamba uKhuzwayo. Wayesethi, Baba Shandu, Baba Shandu, ngicela ukuba nimyeke ubaba uKhuzwayo. Mdedeleni ahlale phansi ukuze athole izimpendulo. Yebo Mdedeleni. Yawumuzela indlu ingazi ukuthi usenzani manje uZithelile evuma ukuba aphoqwe yilesi sidakwa. Amalunga esigungu seqembu lika uZithelile alimana indlebe. Wayenqakuzisa ikhanda uZithelile kubonakala ukuthi masivulwe isikhathi. Wathi lapho esukuma khona wathi, ngiyazi ukuthi lo mhlangano uvulwe ngomthandazo kaCanon Mbatha, kodwa njengamanje ngicela nonke nigebise amakhanda ukuthi obaba abathwele izigqoko bazikhumule ukuze ngikwazi ukuzicelela amandla nokukhanyiselwa ngaphezulu ukuze nabaseManguzi bakuthole ukukhanya. Ngemuva kokuthula isikhashana wezwakala esho kancane kuya ngokukhula ethi, ngizwe baba. Yizwe incekukazi yakho ithi ngihlangabeze mdali wezinto zonke. Mina nesihlangu sakho Nkosi ukuze ngithi lapho ngikhanyisa isitha nemisebenzi yaso sidede. Yenza ukuba laba bantu bazi ukuthi ngawe akukho kungenzeke. Siyakubonga baba wethu, siyakubonga mdali wethu. Amen. Zabuyela izigqoko kwathi ababeguqile babuyela ezihlalweni zabo ngokuphela komthandazo. Ekubona lokhu uZithelile wawuphindisela umhlangano embuzweni kaKhuzwayo ngokuthi, siyambonga ubaba uKhuzwayo ngemibuzo yakhe. Siyathokoza futhi ukwazi ukuthi kukhona izithunywa esivela ekudeni kangaka. Njengoba ususifundisile mnumzane, ngelinye ilanga ngeke sisadedela imibuzo ize noma ngayiphi indlela. Sesiyoyilandelisa ngohlelo oluthile, futhi sithande ukwazi ukuthi abaphathiswa ngobani, bakuphi, singakaqali ukunquma isikhathi semibuzo. Yona imibuzo yakhe ibalulekile noma ibe nokhula lapha nalapha. Ngiyathemba uzongixolela uma ngiphendula owodwa ngiyiyeke lena eminye eyimixhantela. Kulungile nkosazana, ngiyaxolisa ngokhula. Mina ngilibhimbi umthetho wami. Wena phendula lokho ofuna ngifike ngikubeke kwabaseManguzi. Kuphendula uKhuzwayo ngenkulu intokozo ebona elalelwa yindlu yonke. Phesheya ngangiyofunda mnumzane Khuzwayo, hhayi ukuyofuna umendo ngoba kuzelwe kaZulu, koMtimona, koNtambanani, kwaMbonambi, koMgingindlovu, koMatingulu, koNkandla, koSpookmili, koGalibasi nakoMsinga. Ngangiyofundela ukuba ngingenise isinkwa, amanzi nokwembatha kuyo yonke imizanyana yezimpabanga zakithi. Ngangiyofundela ukuba ngibhule lolu laka lokudelelwa, ukudunyazwa nokudangaliswa kwabomdabu. Ngangiyofundela ukuba singene isinkwa kuyo yonke imizi, kube namanzi ezimpompini kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Uma kungakenzeki lokhu, angizugana bakwethu. Kuzothi mhla uwonkewonke eManguzi esephuza amanzi ezimpompini wathola nesinkwa esifuleshi zonke izinsuku, bese ngithi ensizweni ezizwayo, cha Mntonomuntu usungehlule, sesingashada. Noma idlanzana lathi ukuhleka, iningi lagidlabezwa yile mpendulo lazizwa
liginindwa. Zaziziningi kakhulu izindawo ezazingasazi isinkwa esifuleshi namanzi empompini. Indaba yokufundela ukuba umuntu azethwese ongaka umsebenzi babeyeshwama ngoba phela iningi labantu lifundela ukuba lizitholele imisebenzi eyongenisa isinkwa namanzi emizini yabo, hhayi kuwonke-wonke. Waqhubeka uZithelile wathi, izwe lakithi licebe kabi ukuba lingenikeze zonke izakhamizi imisebenzi. Yisho babakhuzwayo kwabaseManguzi ukuthi ngeke abesilisa baphelelwe imisebenzi ngoba imisebenzi izokwanda uma sizoletha isinkwa namanzi ezindaweni ezinjengoManguzi. Phela sokwakha idamu lamanzi. Lelo damu lokwakhiwa yizandla zabesilisa nabesifazane baseManguzi. Amanzi alelo damu ayongenisa izimpompi endlini. Lowo msebenzi wepulambingi wokwenziwa futhi yizo izakhamuzi zaseManguzi. Uma sekukhona amanzi nemigwaqo eManguzi, imisebenzi yezimboni iyosondela. Ngiyathemba uyabona ukuthi ukungena kwamanzi eManguzi kokwenza nokuba izikhumba zishukwe khona eManguzi ukuze izicathulo neminye imisebenzi yezikhumba yenziwe khona eManguzi. Ngisize Mnumzane Khuzwayo uyitshele imiphakathi yaseManguzi ukuthi imisebenzi izovuleka ngoba izingane zabo zizoba ngamasotsha, zishayele imikhumbi yokuthwala abantu nezimpahla, nemikhumbi edoba izinhlanzi olwandle. Babikele ukuthi imisebenzi izovuleka uma abesifazane behola kahle, sebekhipha intela engcono ngokudla abakuthengayo, sebeyilondoloza imali yabo. Ukulondoloza imali emabhange ngukuthuthukisa umnotho wesizwe. Lento eyenziwa ngabantu besilisa yokubhumbuzela amaholo abo ezimbodleleni ukudunga umnotho wesizwe. Umnotho wesizwe ngeke usimame uma abantu besifazane becindezelwa, benqatshelwa ukwenza imisebenzi ekhokhela kahle. Bazise abantu ukuthi uma sibumbana sizoyikhahlela yonke iminyango esivalelwe yona ivuleke. Ngiyethemba uyangizwa baba ohloniphekile. Hawu Nkosi yami, yaze yakhona intombazane. Ingabe wawungafiki ngani sisebasha, ngane yami? Ngabe kade salugumbuqela lolu bandlululo? Sale usuvala Nkosazana, vala ngane yabantu. Inkosi ikusize ume njalo, kusho uKhuzwayo esekhala. Sathungeleka lesi siqubulo sika impu yabomdabu isethunjini. Sibheke ezintabeni zasoNgoye, sigudla ulwandle silubangise othukela nasoPhongolo, imizi nemizanyana, amadolobha namadolobhakazi, izitolo nezitolokazi kusukela oPhongolo ziya phansi kuMzimkhulu zazifake izingqwebe ezithi, impi yethu isethunjini, lempi yabomdabu isesiswini. Khetha uZithelile ngubani, ngenisa isinkwa ngo-uZithelile. Saphela isahluko 14. Thanks Mfundi for listening. Please do like, subscribe and press the share button. Until we meet next time. Bye.